Ngicela ukuchoma kulensizwa kaMthembe bekhala ngabashuthi bozala abafika ekseni intatha ngasankahla bezoshutha iuzalo njengoba ke inesitezi laphana kwezinye zezindawo zomntakabani eThekwini. Sawona kuphinda kuphi lafuna khona lomuzi njengamanje kubingelela yena Mathinda Cebo Stomzi umqomela emehlakha abanye izibhaqimali mathi pause. Ngana kwethu ngabe lokuqalula cela uthenze show uthi pressa i-subscribe button uya like bese uyilinde futhi ziphele ukuze ukwazi ukukhomenta ngento oyizwile wayiqonda. Sizwa kaMthembu ke iveze video la isho khona ukuthi ezinye zezinto ebuye izisole ngazo mangabe ke isicabangisisa kahle ezingayinikeza ukuthula noma ukuphila okufanele ilento abashuthi bozalo bafika intatha ekseni. Ibisisho ukuthi cha yona ayali ukuthi beshuthe kodwa ke lento yokuthi kushuthwe ekseni befike ngo4 uthola ukuthi zonke izinto zizokwenzelwa la egcekeni bethi mabeqeda ukushutha kube ukuthi usephelelwe ubuthongo akasakwazi ukuthi ebuye elale ngokwanele. Sizwa yakaMthembu iyenze ivideo ikhuluma lokho yathi uyabona enye imali engithola ngizwile ile yozalo lokho ngivuke ngo4 baqala ukufika ngo4:30 bezoshutha. They have their breakfast at 6 njalo. And then maybe start shooting at 6:30. But I have to be up by 4, unlock the gate, keep imoto, garage, so that they're gonna have space to set up and it's tiring. Angibe ngisakwazi ukulala ke mfakwalokho. Ayitholakala kuziyo futhi ngeke. Semele ngizama ukuqoqa lokuthonga manje late ntambama. Ngithuka ukuhlephula. Mina ngivuka ngo6-7 kahle. Mhlambe sometimes a bit late 8 depending ukuthi ngilaleni. So nje itholakala umuntu eswile. Ayekho mhlambe ufuna ngimrefer indlela ndisukela kwami iye kwakhe. Please. Munestezi nje ngicela ungazisi.